Yabona nje, hayi, sengihambile mina eThekwini, bengeke ngisalunga ngempela. Abantu bakhona abazazi bafunani, bayacomplaina nje yonke into. Baqale bacomplaina bebenikwa amanzi, bathi abawafuni, maningi kakhulu, abawafuni bona la manzi abanikwa wona. Baphuca amanzi, bayacomplaina futhi manje, hayi, abasawafuni la manzi. Bese bephuciwe, bayakhala futhi, bafuna amanzi, bashisa imigaqo manje, bathi bafuna amanzi bona. Manje uyabona ukuthi nje abantu aba-confused, abangazazi bayawafuna amanzi noma bawafuna amanzi. Maye, thina sisakwazi ukugeza ngoba bona bacomplaina ngamanzi. Njengoba ngilana nje, njengathi angiye kwamanye ama-country akwaziyo ukudecide, ngizogeza khona, ngoba ngiyabona ukuthi mengiqhubeka nokuhlala eThekwini, hhayi, umuntu uzogcina engagezile impela, umuntu uzongageza eThekwini. Ngcono ngizozama la kwezinye iy'ndawo, abantu abazazi ukuthi bayawafuna amanzi noma bawafuni, hhayi le nto yaseThekwini. Yabona-ke manje, decidani, bantu baseThekwini, decidani ngempela, niyawafuna amanzi noma niwafuna amanzi? Hayi, le nto eniyenzayo, niyawafuna amanzi, niyanikezwa, niyacomplain, niyaphuca amanzi, niyacomplaina futhi. You must decide ukuthi nifuna ukwenzani, singaze siyogeza emzini yabantu manje.